Anginendaba noma ungangithuka, noma ungangithuka. Iyona mfundiso oyifundisa izingane zakho le, iyona into oyifundisa izingane zakho leyo ukuthi ukuthi ithuka inhlamba. Hayi cha mama wabantu, hayi uhlonishwa abantu bakini qhawe nezingane zakho. Mina nje baba khohlwa ngeke ngihloniphe nje umuntu ongayihloniphi kwayena. Hayi wena uyihloniphi kabi wena. Awuyihloniphi nje, uhlonishwa abantu bakini lapho, abantu bakini. Angiyena wakini mina, angizalwa, angizwalwa kini mina baba, ukungibheke kahle mina. Awuthi mina ngibhayiza njengawe mina, into ehamba igoxana notshwala usuku nosuku. Ngibhayizi mina mfana, ngibhayizi mina, ngisona isidakwa mina. Tshela lamatshwaleni, ephuza izipoqo. Ngibhayizi mina mfethu, angibhayizi mina, ungibheke kahle mina. Ngisona isidakwa mina, sihambe sibulala nezipoqo la. Wena nje yonke into, wena nje uma ngifuna, uma nje ngifuna ukuthi ungihloniphe kumele ngikuthengele utshwala njalo daily ukuze ukwathi ungihloniphe, because uyisidakwa esilala ematshwaleni. Ujabulela ihenisi, ujabula-ke, ujabulela ihenisi. Lalela lana-ke wezoso, lalela lapha-ke mfana. Mina ngunyoko ngiyakuzala, ngizokutshela-ke manje. Ngiyakubona ukuthi wakhohliswa umcineka ngokuthi uyomshuthela loya mcimbi wakhe, watshela ukuthi uyahlonipha. Usubona ukuthi manje sekufanele ugibele kithi bowelile. Mina ungalinge mina ungidakelwe. Ungalinge, umncane kabi wena. Ngangihambe nawe le usafufa ugqoka ama-snacks eceleni kangizwe. Sibheke eGoli, qala ungizwe ukuboshwa. Hamba ungithintitha udaka mangingcole ngemuva. Namhlanje usuzobona ukuthi manje sekufanele mina kube, mina kube yinto ozodlayela kimi kuyo. Umncane kabi wena. Ungalinge nje mina uzungidakele wezoso. Ngikwazi sagcwala iy'ntuthwane mina, ngigcwala ama-snacks. Uzama ukuthwala, uhamba uzivuthuze la iy'ntuthu esibhekele eGoli, unuka ishwamu neyobo. Ungalinge ungidakelwe mina wezoso. Ungalinge nje wezoso uzungidakelwe mina. Ngale nyoka nje yasephepha suzoma ngami. Ngizokuxebula mina, ngoza khona lapha emzini kabhuti, lapho ohlala khona. Phuma umuzi wakho, hamba wakho ongixhaphaze kwini. Kwakwantombela, ngizokushaya mina. Ungadlaleli nje kimi. Angisiyo umngane wey'ngane mina. Ngizokushaya ngampela nje. Ngizokushaya nje ngampela ngampela. Amasimba waphoste lapha ngamambu, ufake ithombe engasile umbiza ngesalukazi, ngimdala kangaka, ngizokuxebula-ke mina. Angifuni nje ukuthi uzongenza isikigi sakho. Ungazami nje wakhe i-trend ngami. Angifuni nje. Angifuni ngampela, angifuni ngampela. Uma uzokushaya, ngizokushaya futhi ngikushaya kithi, ngikukhiphe emzini kangizilohlala kuwo, ngozongijwayela amasimba mina. Bhaxa mina. Dakelwa lapha. Ngikhohlisa womcine abantu bethi manje ngiyahlonipha nesithunzi sokuxhaphaza nathi manje. Ungangixhaphazi mina. Ngizokushaya mina. Ngizokushaya. Ngunyoko ngizokushaya. Khipha la doti ofake lapha ey'nkundleni. Ungehlisa isithunzi lapha. Ngimdala kangaka. Ngizokushaya mina. Uphakame kabi wena. Le mpakamo yakho izokwehla. Yingakho bengakufuni ogezane nje. Yingakho bengakufuni ogezane. Le ngqondo yakho sengiyakubona. Ufike wavola yonke into manje wena ngobugovu bakho. Phuca ngisho le mfana lwathe ehluphekela ologulakho, wamphucisela nje yakhe lapho ezama hambe eshutha abantu, iy'ntombi ithutha nanobani kuseshwa ifoni. Sekuyifa lakho namhlanje, uphuca loya muntu isinkwa nakade ezamele sekukhuphuka wena ngala mango hamba wenza amavidiyo ngqinqoza emzini yabantu, hamba bakhokhela le trend sisangene. Eligovu leli. Ababulali ngani bona ogezani? Soqilikelwa yile ngane. Ugezani mina angixhaphaze eyintatheli. Angikhumbule eshutha amasimba waposta ngami engithuka. Ngihlonipha kabi. Xhashaza umncane ngakunuka ubisi. Ungangidakelwa mina. Sokusaza ngempela mina. Msunu kanyoko. Angisobe ngafuna i-trend ngawe namsunu kanyoko. Tshele mina. Ngazama i-trend ngawe. Wena ufika izolo. Ngifike nini mina? Angithandi ngani ngabantu abaphezulu. Why ngihambe ngothuka omgodi? Abantu abaphezulu awumongameli amakhosi aphethe umhlaba. Sangaze ngofuna i-trend kuwo unika umchamo. Angidakelwa mina msunu wenje. Trend ngathatha bu-trend ufika izolo lapha senawe egoli ungasilutho. Ngaduma ngentathele eshuthi imsangano mina. Mina welile. Hawu. Angimthuki ngani pho mina uZuma uma ngifuna i-trend? Angithuka ngani kungizweke mongameli? Ngoba phela ngifuna ukubukwa ke. Ngabuka ngawo ngobuna umchamo nje. Angidakelwa mina trend okunuka lokhuluma ngawo. Akwa ungafuka ungisukela ungisukela uzocabasa ngengane zakho. Fusaki. Fusaki. Ingane iyaqondiswa kusisi ibheda. Mina yami ingane ngiyayikhahlela nje. Ziyahlipha mina zami ingane. Mina ngizathi ijehlibeni mina umtha. Tshele wayibona ingane yami le isupporta okay. Mhla iyeke mo tik dance kuthi isuda injani into ethule ithi du. Fundisekile. 18 years wengane engayizala mina iyahlonipha umuntu iyamazi. Kube kuthiwa isidwedwe ngabe leyangane nayo ithuka abantu. Ngizala into efundile mina thula masibuko. Ngizala into efundile mina. Tshele phasa imatric thela amabhashela abawu2. Yabhabhasela yami ingane, yabhashaza. Yahlonipha. Mthakazo lokho uyahlonipha. Siyahlonipha mina zami ingane ngayifundisa. Angidakela mina. Ungisukele ngimdala ungeyisi lapha ko life. Sekuthiwa manje ngingane ngifisa lokho. Ungangidakelwa mina. Tshela amasimba lapha. Zala insizwa mina ehloniphakho. Ngizala ngichilishi yami shutha intatheli shutha amanga ihamba isangana isangana ithwala lapha. Ne-gentleman le nsizwa mina fusek. Bombo kanyoko. Udoti. Siphanga ngisho umsebenzi walomfana lona owayengezwe lingaphumi kahle. Lo mfana ohambe engene endlini zabantu eshutha ethi uthandana nosibambane kuvulwa ifoni, lo msebenzi uthathwe yiyo. Lo yamfana nje owayemncane kangaka ethi uphila ngani nje manje, ngoba lo mfana umbona ukuthi uyagudla amaphilisi, uwathatha imali yokuya eklinikhi ngenxa kaZoso. Isiphanga yonke imisebenzi yayiphanga, isihamba ingqongqoza izinto zabantu, iyangqongqoza. Kuthiwa nangu umakoti wala ekhaya utholakale edayisa umzimba, iqamba amanga, ikhanta itori engekho, sekutrenda yona. Hamba naleza gole ey'nokushibhushi. Awu leya ngane leyani inomoto, hawu le ngane yasiphatha igole nomhlume manje isiphanga umsebenzi wezinye iy'ngane. Loya mfana nje loyani ubona ukuthi usaphefumula wena mfana vele emncane kanje, uzosuphanga imisebenzi yayo. Phangela bonke manje intatheli umsebenzi le ngane ifuna ukudla yodwa, ayineliseki leya nto. Athi akubulala uGezani.